Siqulu ukuthi uGalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngeza kanti igama lami engumfeza nguNtuthu wakho malo bathi la sibona ama comment umuntu usemusha lekhaya ngizacela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare uyikhona okukhulu kunakho konke bafethu insizwa lena phansi kwaGumede uSminoff usephinde futhi wadedela enye clip lapha elingisela khona insizwa uDr okanye ubaba uDr 3 second kuza nje ngemuva kokuthi izolo lapha kade baphumile eba noquality umfoka beyela lapha baya khona lapha empangweni kubaba u3 second eyobagqilaza ke engakho ukuthi kwakudedela enye clip belingisela yena lapha ubaba uDr 3 second kodwa nje ngale ukuthi ngande kakhulu nokuthi ngichaze ukuthi utheni uSminoff ngale clip enye asayidedelele awuke ubambelana asihlangane futhi ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo ningakhohlwa ukusubscribe niphathe kahle nibe nosuku lumnandi nginthanda kakhulu Wabishadla ubheka xabana yegqilaza ngophela ngoprofessor amthini quality siyaqala ubheka ngophela mina phela ngagcotha ubhejana futhi kade bekuvale manje wena mawuthi uzoshaya quality uyithatha up leyo nto chaza ubheka ukuthi hayi kahle babaleka sinezaba ngilapha ngizubuyela khona futhi uqeda kuqilapha nje usubuyela khona futhi ngokugqilaza phela mina ubheka mina ngomtshela noShombeni ukuthi lengane yakhe isibhedile ukuthi ithi ifuna ukushaya abantu manje phela mina ngizwana nodlama ngizwana nomuntu ophethe udlama uzongakanani Ujone phela umkhulu bethu uzongena nje la u3 second